Tatu Madiba. Tatu Madiba. Angazi le ndaba ngayiqala ngakuphi kodwa bengicela ukikha phezulu ngoba mangalibali kuningi engingafika sengimuke nezikhukhula Tatu Madiba. Kwaqala kwaba yi-swine flu kwaba yi-Ebola masibongeke konke lokho bakunqoba. Kuthe kusuka kwaba yibhola elezokuba ngo-2010 esasinethemba lokuthi liza namathenda kanye namathuba omsebenzi kepha namanje ngibuka intshaka ithi nathi sahleli kayisebenzi Tatu Madiba. Naphako wena Eastern Cape Tatu Madiba bahlela abasebenzi inqumakho nicelele nasi Tatu Madiba. Ngike ngafika kwelinye irenki Tatu Madiba uma ngifika ngifica intshaka ithi juluka imathi te uma ngibabuza nina ke njulukiswa yini bathi inkingi lamajazi sawagqoka mhlazana sithwala iziqu asishisa masijikanelanga Tatu Madiba. Tatu Madiba. Kuke kwaqobuka isishingishane eMarikana omnyama edubulo omnyama thina ke sayithola lapha incazelo ukuthi basuke bacuza ukuthini uma ngabe bethi umkhonto kwaze ekhaya Tatu Madiba. Bese ne-COVID sathi siyakhuluma basivala imlomo ngesifonyo ikukhe yanqunya umlomo kwacaca ukuthi usizi selivale nasemehlweni basinika o-350 nokho-ke bona basifica silambile sibulawa inkemane sathula Tatu Madiba. Tatu Madiba. Bona basinikile imfundase kanye nezibonelelo zokufunda inkinga sifika umkanye nethuze lisuke lifika ukufa abanye sebedutshuliwe abanye belele esibhedlela Tatu Madiba. Kusuke kuyithina lapha Tatu Madiba sisasitratweni Tatu Madiba simemeza sithi amandla lapho Tatu Madiba abanye basuka belela benza bokubi thina simile esidaladweni siyatotoya abazali ngapho bona bazi ukuthi siyafunda kade siyadutshula Tatu Madiba. Tatu Madiba. Kuningi Tatu Madiba kwenzekile emva kokuhamba kwakho. Kuhlangahlangene kuxabene ubendle kuyehla kenyuka ukuphuza kwenkukhu Tatu Madiba. Bathi inhliziyo necala ikuthola ukuphumula namanje kumthetho ubungakayeki ukubalekela iqiniso. Kunabesifazana abafa bedlwengula bebulawa ngesihluku egcineni kwangaboshwa muntu. Imphefumulo yabo ayilele ngokuthula abanye bonke bakhala ngamagazi bathi bayagodola kodwa ingalo yomthetho ayifinyezile kuve bengembozo njengoba namanje bethi besaphenya Tatu Madiba. Tatu Madiba.